URonaldo Lina uveze injabulo yakhe enkulu ngokujoyina iKaizer Chiefs ngaphambi kokuqala kwesizini ka-2026-2027 lapho echaze khona lolu shintsho njengephupho elifezekile kuye. Lona zinto neminyaka engu-28 ubudala ujoyina amakhosi mahhala ngemuva kokuhlukana neSekhukhune United kulandela ukuphela kwenkontileka yakhe ngoJuni. Uhambo lwakhe lebhola lumbone edlala emaqenjini ahlukene eNingizimu Afrika njengoba phambilini akeye wagijima kuMaritzburg United ngaphambi kokuba yehlele esigabeni esiphansi. Wase wajoyina iBabu Nokho ngo-2023 lapho edlale khona iminyaka emithathu ngaphambi kokuba indlela imuholele kumaGlamour Boys. ULina uveza ukuthi bekuyisifiso sakhe ukudlalela iKaizer Chiefs, ngakho-ke kwashesha ukuba athathe isinqumo sokujoyina leli qembu ngesikhathi kutholakala ithuba ngemuva kokuba isivumelwano sakhe neqembu lakhe elidala siphelile. Uthe waqala ukufika eNathi Arena ngosuku abayosayina ngalo inkontileka yakhe lapho athathwa khona wavakasheliswa izakhiwo zeqembu. Uthe wahlabeka umxhwele kakhulu ngengqalasizinda esezingeni lomhlaba ayibona laphaya. Waphawula nokuthi lokhu kumgqugquzele kakhulu ukuba afise ukuqala masinyane ukuzilolonga enkundleni ngoba yonke into edingekayo isivele ikhona kulesi sikhungo.